Masayinasi. Mina sengihamba ngiyakhipha ngicabaza. Ukhiphe ngiqabaza noma usayokhipha ngiqabaza? Ngiyakhona ukukhipha lo. Uyakhipha lo. Ngicabaza. Ukhipha ngiqabaza. Belungu benu nemqabaza. Yini mngqabaza uma imqabaza? Angathi ungicocela no ungifundise. Nathi mgcabazo uthi ngqabazo. Mgcabazo. Wena ngasho uthi mgcavazo mina lona ngisakhona ukumvisisa yathi lokunye uyangisanganisa ungiqhamukela netinto lekade. Nguwe la ngifundisa izinto tikabe nyalo sengijikela. Ubali kaloku kufuzisa ngengqabazo. Kumbuthi ingqabazo kumbuthi ilona. Mgcabazo. Mgcabazo. Mgcabazo guys. Newathi ngqabazo. Okay, umlungu sake kekhipha ngqabazo. Number 1 loyo. Ne? Ngqabazo. Hey landlalisa shamnya. Never to die, never to yini? Never to be. Mina lo ngibangela ama-sinus. Oh mina sengingimi ukuthi ngibhangise abantu ama-sinus. Ublame mina for everything. Ngisho ukuthi mina ngenda ukuthi yashisa, ngenda ngimi. Ngisho ukuthi ngimi problem ukuthi nyalo ukungena ebusika. Impumulo yami yaluma guys. Ngilo. Ungibangela kunindlela kangibangela khona. Ulayekile ke. Oh God.